uKhuzani Dlamlenze uFampongose uthe ehambela eyoperforma komunye umcimbi wahlangana nomlandeli wakhe owumuntu wesifazane. Uthe mayibuza ama-directions ukuthi umcimbi ungakuphi, lo wesifazane wamtshela ukuthi no mana Khuzani ngivula ifoni ngishuthe nawe bese ngiyakutshela ukuthi umcimbi ungakuphi. uKhuzani ugcine esehleka futhi nalokho kumchazile nawe ngulo wesifazane eba nesibindi sokuthi uyajabula uveza injabulo yakhe yokuthi nali iqhawe lakhe uKhuzani. Sawubona. Ngicela ukubuza umcimbi ungakuphi? We mana mana kancane. Ikamera. Ungakuphi umcimbi sisi? Umcimbi ungaphi Nkosi yami wi. Kuphi? Lapha mana kancane. I-direction ngizoyithola kanjani? Ngihamba kanjani? Kancane. Mana kancane ke. Ozongikhombisa wi. Ngiyithola kanjani direction? Zokulayela kuqala. Hawe mama goodness. Hawe ma ngaze ngangageza. Ho. Hawe ma. Ozongisho